Sobukhulu ubuhlungu ukuthi ngibona izinyanga zakithi zingaboni lutho, zingayiboni ingozi. And lento yezinyanga zakithi zingayiboni ingozi, lento iyangizwisa ubuhlungu. Ngibonge lapha ya kudokotela uMabalengwe engithema ngisho ngithi nansi ingozi. Wabe seyabheka ngendlela yakhe. Washo wathi awuqinisile my king, nami sengiyibonile wase yahlehla. Yabo. Kodwa iqiniso nawe uyalazi. Ingozi uyibone ethi uyangifonela ethi ucela ngimkhankasise. Esicela ngimkhankasise ngathi hey uyayibona ingozi kwa ukuthi vele ngikhuluma nenkunzi indala. Ngithe mangisho ngithi hayi Mabalengwe lento ayisuki emlonyeni wami. Isuka la khona kuyidluzi elikhulu la khona isource of power yami ikhona. Yabo ngayikhuluma last week Sunday le ndaba le. Ngayikhuluma baqala bangizwa abanye ba withdraw ngolosibili ngoba ngakhuluma Sunday umzimba okhala imali wa withdraw ngolosibili. Izolo ube eseyabuyela futhi wathi hayi usebonile ihamba kahle ngathi hayi mzimba mawuyinkunzi awubi ngapho uphinde ube ngapha uyama entweni oyishoyo njoba kade usuthe akumiwe bese kumele mawusuke usuyabuyela sewugoqekile ke lapho uzogaxela uzophonseka emgodini engafanele uphonseke kuwona ekufuze wena ugade abantu abaphonseka emgodini ubakhiphe ngoba phela wena uyinyanga abantu bathembele kuwena. And lento ngiphatha kabuhlungu ngibuka ngisho izinyanga amadoda eningi zonke ziyaphonsa akho ngisho yodwa ebonayo ukuthi ngomhla ka-30 September awukho umcimbi okhona. Mina kwathi makuthiwa igama lami likhona ngabatshela ngathi ngicela ukungabi ingxenye. Angikakaze kube khona into engiyisayinayo ethi ngiyazibophezela. Yebo ba propose ukuthi ngibe ingxenye futhi nakhona ngabona sengivele emaphepheni amhlophe kubuya kwi-media briefing ngacacisa ngathi mina angizingeneli lezi zinto ngokwe level yami. Yabo ngoba i-level yami namandla enginawo makhulu kakhulu abona ngisho into engaphansi konyawo ingakho ngikwazi ukuhlolela abantu. Yabo so ukhehlelezi ke ube sebacela bachaza baze basho bathi futhi ngisho emabhida khona ngisho incwadi eyisiqinisekiso ukuthi sibhukhiwe emabhida ngisho emsakazweni kudilwa nemarketing bathi yonke into ikhona wabasethisi ukhehlelezi. Umehluko phakathi kwami nokhehlelezi uwodwa. Ukhehlelezi ukuze athola ulwazi ubuza bona. Mina ukuze ngithola ulwazi angifuni ukubabuza mina ukuze ngithola ulwazi ngiconsulta namandla lawa ngitshela bengabe abantu besenkingeni abantu kumele ngibatshela inkinga ezibenza bahlupheke. Mina ngiconsulta namandla asemanzini, mina ngiconsulta namandla kaNkulunkulu ngoba ugobela wami uNkulunkulu. Umehluko mina angivumelekile ukuyobuza labafana ngithi emadoda anishoni le event ikhona noma yikho angikho kuleyo level yokubuza bona ngoba abafana ngelinye ilanga abangabe befuna izibusiso ufuna beze kumina ngibless into yabo ngibabhekele ukuthi zizothini ingqinamba zabo mase ngibanqobela ingqinamba. Akufanele kube yimina ozwa ngabo kodwa bona funa bezwe ngami. Nabo ngiyabatshela ke namhlanje abahleli balomcimbi ngithi madoda nenihlela iyakhuphuka ingwele coronation. Ngithi awukho umcimbi ozoba khona ngomhla ka-30 September. Ubona ngani into iba uma ngabe ine scam? Ngiyakuchazela ngicela ungizwe kahle. Noma yinini mangabe kuthiwa kuyavotwa mhlambi semeetingini kuvotelwa ikhansela elithile umuntu beke wavota ngezizathu eziwu2 wazithi kanje sekuyi scam less. Umuntu mayevota uthi kanje isandla sisodwa once umuntu wathi useyaroba. Uma ngabe kuthiwa kuyavotwa noma yini beke kwathiwa vota more than one, vota more than one, beke kwathiwa more than one. Liyonto isiqonda ukuthini sekuyi strategy sama organizers okukhuthuza umuntu nomuntu ngoba uyayifisa uyalithanda iqhawe lakhe. Ngokuthi uyalithanda iqhawe kukhokheleke ukuthi uyalithanda iqhawe uyafisa libe lapha ngoba ufisa libe lapha iqhawe kukhokhele mase kudla umuntu oqhamuke ne-idea. I-idea noma i-concept iyakhokhelwa i-concept ne-idea. So abahleli balomcimbi abasale sebevota abantu khona i-idea yokuqhamuka nokuthi akube khona into engarecognize izinyanga engarecognize abaculi abantu ngabakuvotele lokho khona thina abahleli sokwenza imali.
Uma senza imali abantu bazobe benzeni, abantu bazojala ukuthi hake silibekile iqhawe abanye baluzile kodwa umhleli uyenzile imali. Ubona ngani umhleli wenza imali? Kuthiwa voter more than one. Uyabona ezweni mzwana kwathiwa ukuvotela upresident imali ukubeka upresident kobe sekuyifraud leyo. Kodwa uma ngabe uvota ngoba ufuna ukuveza ukuthi usupporta bani, wena uvuma bani, iyaphi imali? Iyaphi imali? Ngoba wena phakamisa umuntu omphakamisayo, umphakamisa mase kuthiwa nangu umuntu ophakamiswe abantu abaningi, iyaphi imali? Iyaphi imali? Kodwa beke kwathiwa voter more than one, mfethu noma inini noma ngabe ikuphi, makuthiwa voter more than one, okwazi ukuthi lapho mfethu kwakhiwa imali kukhuthuzwa umuntu. Iwari yami ukuthi lezi inyanga eziwuquqa begcwele lapha yana ziyisima kanjani. Uyabonja ngimbonga lapha ya udokotela uMabalengwe. Futhi yabonje baba uMabalengwe sephumile inkunzi leya. Ngeke usezwa thu phakathi. Ngimbonge futhi u3 second nongayingeni nokuyingena lento. Kodwa noma engayingeni umqondo ukuthi uma kwenzeka ishawa ijackpot ukuthi ngelinye ilanga umcimbi uba khona ishayeka lesay ngene umasipala ngene wonke into event ivumo zimabhida yonke into uma kuthiwa ibiphasa le-event ibizwe yakogcoba uDr 3 second ke lapha uDr 3 second bengekuthiwa uyavotelwa ubezonikwa indondo yokumgcoba sakumhlonipha kanti ugcotsha ukuthi uyikhoqhobela izinyanga ngamahlaya. Bezogcotsha ukuthi hayi ngamahlaya uyinkunzi ezinyangeni, bezogcotsha u3 second. Ingakho bengamfaki u3 second ngoba uma kuthiwa kwakunominate abantu ngendlela u3 second behlangene noMabalengwe abanamahlaya amnandi ngayo, babenge abantu bayakuthanda ukuhleka abantu, babengeke abantu bengamnominate u3 second. Uma kwabantu babengeke abantu bangamnominate uMabalengwe uma kwabantu. Futhi uMabalengwe ngendlela asegijime ngayo uma kuya ngokwabantu, abantu bayayithandela imali yase-Absa, abantu bebengajabulela noma kuthiwa leyo nto iphiwa nje imali yase-Absa. Uyabo bebengayijabulela ngendlela abantu abathanda ngayo, bayamthanda uMabalengwe futhi ukwazi nokubadansela, ukwazi ukubaculela, uyabona, ukwazi ukwenza yonke into, ukwazi nokubabhulela kakhulu online, uyabo abantu bayamthanda, uyabona. Seyikhulunyiwe kwathiwa khona isono bandla igama lesilo livele ndize emoyeni kalula. Igama lesilo nje isilo sesihlonipha kangaka kule level. Kalula khona isilo. Kalula khona idepartment kalula igama lesilo. Thina isilo la siyazivikela. Kodwa khona abantu isilo sikhona lapho kanti madoda kanti zisharp la madoda ngempela zikhiphani vele zisharp izikhiphani vele la. Ngapha igama lesilo nje uhamba ulimemeza noma kanjani. Mhlawumbe ubungalimemeza singangena esibayeni. Siphuma esibayeni manje isilo. Mengabungazi endaye sibayeni kudlalwa esibayeni kusina sinampela. So ayikho into esizoyela, sasiphuma esibayeni saphasile nokade ungasithandi thambe inhliziyo usithande manje, yabo sithande isilo. Sona ke isilo hayi sungqo wesilo, mina bengizokufakela ngabe ukuthi ulwatha ungqo nje wesilo. Nawe mfethu ongafuni ukulalela ithathe yiyo ngona ulwatha lo ya.